Ninoboqasa kawasikome sengaliveza ihlelo ngoma ethanda zibawo. Njengoba ngishila ukuthi sila eNquthu nobaba kuShwi mantombazane la eduze kwami. Baba Shwi, namhlanje sila eNquthu siyabona niyadlala kodwa izulu liyana kodwa bathandi bomculo bathande bazofika bezonimukela. Ngabe kusho ukuthini lokho Baba Shwi ukuthi benithande kangaka? Baba ngibingelele nje kakhulu mfowethu nje kodwa nje into ebaluleke kakhulu ukuthi siyathuthuka othukela siyabonga futhi nanokuthi abantu bakithi umculo wethu bawuthanda kangaka kukhomba ukuthi thina abantu esibadala esidonsa ingane isesencane sizabona ukuthi lento esiyenzayo kuthiwa ukucula ibalekile namhlanje ngibona umcimbi kuyindumo ezulu kodwa izulu liyana kumakhaza kodwa abantu bathe ngeke sihlale endlini siyakhona. Siyabonga kakhulu uqhubela kithi nibukela lapha sekhaya ubameya ke owenze lezi ndaba ngabe kuthini baba ukuyibongela nje kuba umeya nomkhandlu wonke nje nabathandi bomculo kaMaskandi. Mfowethu sithi nje siyahalelisela kakhulu iNquthu ngokuba nemeya efana nale indlela eyenze ngakhona sijabula kakhulu engathi lo mcimbi sengahlazi ukhona ngaso sonke isikhathi abantu nje bazi ukuthi makufika lolu suku lo mcimbi ohlezi ukhona. Ziningi izinto ezenzakalayo njengamanje inyanga itshekile ziya kuDisemba ngabe njani ebhodweni kukhona okugoqozayo noma okulungisekayo okungajabulisa abalandeli bakho? Ukhona impela mfowethu okugoqozayo impela okuseduzane kakhulu ingqwele njengamanje engizoyikhipha ngokusheshsha nje ngizoqala ngazoqala bese kuthi emva kaGudi bese noma kanjani sengikhipha kuShwi mantombazane the kodwa ke ngiqale ngengqwele kulokho. Uzoqala ngengqwele lokho? Uzoqala ngengqwele kulokho ngoba ngisebenza nomfana lo wakwaKenyeza bathi uJivers imniki sithe ake sime ngama-album ethu sikhiphe ingqwele bese kuthi ke ngoGudi sesizokhipha ama-album wethu la izokhipha yakhe nami ngikhiphe yami bese kuthi umhla 17 nginomcimbi omkhulu obufana nalo phezulu lapha eDan House. Siyabonga kakhulu qhawela kethi ngakho konke usithe wasithulela khona ke soyilindela ke ingqwele sizoyilindela sobe siyilindele siyibuka nababukela emakhaya. Siyabonga kakhulu ke mlaleli mbukeli uyikho konke la kwiMakhiwa Production bese niphathele Baba Shwi mantombazane. Danke siyabonga.